Mbovu ngizokhuluma lokho. Ayikho into positive esingayibheka esuke iqhamuka from another organization engakhulunywa kahle ngelinye iqembu. Uhelen Zille uyi-DA akaze kushintsha ukuthi uyi-DA. Ukuthi bafome iGANU noma iGNU nani. I think that was a compromise ngoba into lefunwa abavoti noma abahlali basemzansi ukuthi they wanna be led by the government of national unity. Okay. Futhi lokho kufuna ukucacisa lento le. I-government of national unity abantu bakwazi ukuyihlukanisa. Asiphetho u-ANC. Siphetho uhulumeni wenhlanganisela lana uhlanganisa amaqembu wabo hayi ukuthi ezife ngathi mhlambe ka-ANC ngoba uHelen Zille ugogo laphana uneqembu lakhe. Angeke kushintshe ukuthi i-EFF i-EFF ngisho ngahlangana i-ANC, i-MK, i-PAC nelentozana na i-EFF le. Ngeke silindele uMalemba ngelanga ethu ANC wenza kahle lana la ngoba naku sebe kuyiGANU. Manje bavalele ngaphandle oMalema eThebeni. Abakhohle bona yithebe. Abashaya izandla lapha babheka imiholo kuphela. Lutho. Ngicabanga ukuthi into yabashaya babefuna amaqatha anonile. Kodwa ke futhi bahlakaniphile kakhulu ngoba ngicabanga enye into Mbomvu uyabona u-agriculture and land reform uSirili udivide into two leyo nto leyo akangayinika i-DA ihamba yonke iphelele babe ngeke bayivumeke oMalema bahlakaniphile bayayazi into abasuke beyifuna. Okunye Mbomvu I'm disappointed ngoJulius Malema uhleze shaya ama goals usuku nosuku ngaye. Kanti ngicabanga ukuthi ubene opportunity enhle kakhulu even 3 years back. Kodwa izinto akazenzayo lento edictatorship lena esesiyibona eqenjini elisha uyiphilisa kakhulu man. Nalento kaChidima lena imshaya usuku nosuku. Imake, let us ask this question. Sishonelwe umama uKhoni Chwene, may her soul rest in peace. Her father is a Tongo from Malawi. And we have many South Africans here who are born between South Africans and foreign nationals or African nationals. Kanti thina we are Africans when it suits us and anti-Africans when it does not suit us. Ikona kuyikuphi esiyiko. Uchidima yes. We threat makwenze njani. Ngilalele wena. Mbovu khona effect ukumela sikha no yeah khona effect ukumela ukuthi sikhulume ngayo Mbovu sibeke besobala whether we are Africans or anti-Africans or not. Angiqale la iKZN Mbovu sengize ngabona decide politically ngepopulation abanayo noma ethnicity ukuhlanga bobuZulu into abanayo uma ngisebe decide ukuthi kuhulumeni baya abstainer kuyaphazamiseka la kwezepolitiki. Ngifuna ukuyicacisa leyo nto leyo. Enye into ngazi nale junior kaShaka if not mistaken yokuthi asikwazi ukwamukela ezinye izizwe. Siselfish kakhulu thina amaZulu eKZN. Also politiki they must accept and admit this ukuthi abantu bakwaZulu Natal whether ungabachazela ngomlando wokhoyisani neAfrika nani yonke lento leyo abayingeni indaba yokuthi kunomuntu waseAfrika oyinto eyodwa nathi noma umAfrika okumele ukuthi na belong la South Africa. Lento ye-Rainbow Nation abantu bakwaZulu Natal moyihlahlela kahle uyicaza phakathi uyihlahlela ukuthi kahle kahle uthini ngayo abayi-accept ngazo nazo zonke indlela. Into abayiqhakambisayo umhlali wala eMzansi especially umZulu. KwaZulu Natal ke le futhi esibonile ukuthi i-decider even kuma elections ngoba iyona abadona ANC kakhulu yabonakala nemphumela yakho ukuthi kwenzakalani. Kwaze kwabhlungu ukuthi umZulu gxeka amaZulu akubo wafaka into enangangene kuyona indaba kaChidima le iliwa abantu abanye are of Swaziland origin who happen to be residing in South Africa, but I have not heard of any KwaZulu Natal born South African being against indaba kaChidima. Kusho ukuthi nje wena uyithandela amaZulu akini 1. 2 umkhonto kuona wamaZulu kuphela. Umkhonto was voted for by many South Africans across all provinces. Angazi kodwa ukuthi yakwaZulu Natal ihlangana kuphi makunjani. Boba phinde ngichazela ngixolisa ukuhlala emadevini. Islogan kakhulu kade sigijima enkundleni zokuxhumana
ngawo umkhonto wesizwe. Bekuthiwa hlangana Zulu, uZuma wakwethu kukhulunywa indaba yamakhosi, especially kwaZulu sike sabona nana ubaba uChiliza. Bese ngiza la abantu bakwaZulu Natal kakhulu ibona abantu kade ngibabona bekhala ngento kaJulius Malema nento yama foreign nationals. UJulius Malema kaZulu Natal is neglected kakhulu ngesimo sendaba yama foreign nationals. Into yokuqala ekhulunywayo nabantu abayikhuluma ngeke siqamba manga mbomvu sithi iKwaZulu Natal ayinayo impact in majority kwipolitiki emzabalazweni. Lokho ngeke siziphikisane nakho. Abantu bakaZulu Natal into mangabe bengayifuni obvious it will influence nationally. Sikubonile lokho, it is proven ngala election lesiphuma kuona. Kade sikubona futhi nalapho Mshika. Semiyazi angeke ngikubambe. Sawubona Mshika. Njani Mshika? Uyaphila? Hayi ngiyaphila baba njani wena? Inkosi kubusise. Wa serious kakhulu awungitshele mina ukube ngaba isilwane ngizoba imvubu. Wena uzoba yini? Ngizoba ijiraffe. Yeah. Nangu nqamalana udonsela abantu abawu20 uKaphethe. Angikhulumeka atazwana umxotshe nokumxotsha. Akaselona ilunga lomkhonto. Siqede ngomkhonto ngala uHelen Zille usevele wathi hayi ayikho le ndaba yeGNU i-coalition le awuthi nje nqaphu Umbomvu amaningi awami into I think nomnyezo uhleze yisho ku live bakhe noma ekhanda amavideo into yeMK ayikhandelwa ngizosiza abantu yakhandelwa kwienga ngoba uRamaphosa angena kuANC leadership yangena bamunca amathenda so oZuma babulawa ienga baphuma babeyiqeqebane ngoba mahlu ulandela umlando abantu abagcwele kuMK igebengu zonke kade igijimisa amathende sasengaphansi kwaANC manje seziphuma zithi no zona zilwela abantu because uma ungakhuluma nje iqiniso Mbomvu ungivumela nawe uZuma akaze asho ukuthi ANC akasayifuni wathulwa neANC kaRamaphosa akaza kufihla lokho futhi that's why engaresign ANC igcina imxoshe ekugcineni so abantu abangavala inqondo ayivuleke kungadlala osopolitiki ngizophinda ngifakaza into eshow miyeza ukuthi wathi uZuma iyahlupha iqembu elikhandelwa phe kwentukuthelo but yena namhlanje uvulwe iqembu elikhandelwe phe kwentukuthelo futhi yena uZuma mina umuzo ngifuka uyibuza wona miyeza wena baba uMbomvu mhla uRamaphosa makuthiwa kusasa uyaresign ngeANC kuyowenza la neMK because phela uZuma umuntu alwa naye akali neANC ulwa neMK nawo nje umbuzo Mbomvu mhlawumbe ngicela ungiphendule nje ulwa noRamaphosa uthi ANC uyayithanda yini ulwa noRamaphosa kuphela ibuzele lensizwa siyabonga qala amakhawu sawubona ngiyacela umlandeli umuntu nomuntu ohleli lapho noma MK member akayibuze lo mbuzo athi mhlawumbe kuthiwa Ramaphosa kusasa udecide ukubuyela kuma business akhe athi no ngiyayishiya ANC uZuma ethi bafowethu asibuyeleni kuANC bophinde bethatha amabomba bowabhekese kuANC futhi bona bacontrola indoda eyodwa nje edlala inqondo yonke le ikwazi nje ukucabanga icritical thinking icontrola indoda eyodwa iyacatshangelwa angadlalwa ngathi bafowethu asicabanga leningazama ukudlalwa osopolitiki andrive beniphendula imoto mase ngifuna ukuvala kulento kaHelen Zille Mbomvu uHelen Zille uyiphethe iGNU bazoyibangela nje umsindo lonke lokuqaba egcwele la phansi alo bangalize ngazi loze lokhalisa kwaambulance loze lithulele iDA or abelungu ibona bacontrol iGNU ngoba iANC yenza izithembiso nabelungu kudala ongxiwankulu ayikho into abazoyenza iANC bengakhuluma bonke lento lela phansi emqhuqaba ayikho into abazoyenza ake ngime la Mbomvu ngiyabonga ithuba siyabonga mshikashika qhawe lamaqhawe washaya wanqamlela ubuzumile siyabonga kwiGiraffe sawubona wemkhandela uMashi njani uyaphila uyaphila futhi njani wena Inkosi kubusisa sebenzela mina ukube waba isilwane ozoba yini awu ngeindlovu impela ngangiyonyathela kuwe yonke into khuluma nendlovu manje futhi asoxabana kodwa ngoba phela mina ngimvubu kodwa ngihlala emanzini bese ngiyasiphazamisana umbuzo wokuqala
umkhonto udonsele abawu-20 ukhaphethe bashaya phansi ngephundu unobhala ngisho wesi-6 lo okhona manje lo u-Atazwana uma ngene ephuma lo njengenalithi usexoshiwe-ke manje kumkhonto mase kuba ngalawo Helen Zille uthi ayikho into eGNU Coalition awuthi ngqambuthi cha mbongo usebeke abakuphawula abafowethu aphambilini ukuthi i-issue nje lokuqala isisekelo sokwakhiwa kwe-MK kwakuba bitter nokungafuni uRamaphosa was not based kuma policies we-ANC ukuthi awahambisi kahle noma kwenzakalani ngedluleke lapho mbongo i-issue ke yokuthi i-MK mina ngiyayithatha njenge-stockfella mbongo because siyozwa kuthiwa akhona ama-policies ekhandelwe phekwayo kodwa siwazi because they never had the conference and i-issue ye-conference ngisola ngathi yiyo abantu mabeke bayihlokoza ukuthi asambe siyohlangana hayi kuthiwa hayi lo sefuna ukusixova akangena indlela buka-ke mbongo if ukuthi i-MK yayakhele esisekelweni sokuthi kufanele kulungiswe ama-issues bengilalele i-interview ka-spokesperson wayo ethi abantu bangena ngokungemthetho kuma-list now i-issue ithi mabangena ngokungemthetho labantu abaxoshwayo kuma-list ayecompilwa ubani ama-list ubani wayithenjwe ngawo ukucompile ama-list kuze kungena abantu baze bayosonwa in ephalamende kodwa kuthiwa they are not eligible ukuthi babe lapha and wayesekhuluma nge-issue ye-competence wathi abantu abanye abekho competent when it comes to ama-issues okudilwa nawo ephalamende umbuzo wami uthi bathestwe kuphi ngoba phela these are the new members noma uza ne-CV yakho uqhamuka kwa-ANC noma kwa-EFF noma kwa-IFP noma kuyiphi inhlangano uqhamuke naleyo CV bese isho ukuthi you are competent ilokho nje kuphela ebengithi anguphawule nanokulambisa-ke iy'ngane zabantu umbomvu uyithathe uyeyifaka ephalamende uqede lapho uyingcamlela umholo same time sekufanele abanye-ke bahlomule ngokubahlwempu kwabanye ngibonge mbomvu isikhathi